Canan, njengoba silana we-outside e-Errington Primary School. Sifike la ezolo sizocela ukubona uprincipal ngoba khona abazali bebefuna ukuthola ispace for iy'ngane zabo. Kahle kahle labazali lokhu befika nje from April bengalitholi usizo, so basebecela ukuthi sibasize ngoba bayabona ukuthi abalitholi. Sakhuluma ne-SGB mhlampe 3 days ago, sacela ukuthi bahlangane nathi nabo labazali. SGB yavuma kodwa kwasondela isikhathi kwangenzeka. Masifika la uprincipal afike asibizele amaphoyisa uSatshenuzi Kalala. Wafika-ke wathi uzosibopha, masimbuza sabuthi uzobe sibophelani. Safonela ke emaphoyiseni phezulu, then I think bamtshela ukuthi alikho icala ekuthenini sizosiza abantwana ukuthi bezofuna ikhaya. Saze sasho wabaleka kuprincipal wagcine ngababonanga abazali. Sabuya-ke namhlanje futhi ngoba sizozamela bona labantwana bahlala la endaweni, indawo yokuthi bafunde. Njengamanje ilist ihleli kubazali abawu-60 bangabosisi bonke bahlala la endaweni. I-SGB masibuzi yavuma ukuthi ngempela abantwana bala over 50 close to 60% abantwana bangaphandle, abanye banama-documents, abanye vele bayiwelela umngcele nje bazongena la eSouth Africa. So okwethu ukuzothola ukuthi lezi ngane lezi zase-South Africa enganayo indawo ehlala la kufanele zenze njani ngoba bona bakwazi ukuthatha iy'ngane esingazazi nokuthi iqhamukaphi, azizazi nokuzobani. Uhulumeni uthe ingane noma inganawo ama-documents fanele ingene, which is something that we're still going to challenge ukuthi how do we then protect iy'ngane zala eSouth Africa if you are telling us ukuthi any child can walk in the morning la eSouth Africa besithole indawo. So if uhulumeni ethi every child has a right to education, which children if ezo-exclude lezi zala eSouth Africa? Yabo bonke labantu abahleli lapho kusasekuseni bangavuka begoduke bemazweni abo baqhubeke beyopheka ujolofini lo abawuphekayo whatever. Lezi ngane lezi ayinayo option, azinalo elinye ikhaya ezothi mangabe kuyabhedala zeyona. So sizozama ukuthi siyifake le ngane la, because if bengayifaki la kumele benze sure ukuthi le ngane ziyafunda, because khona ezinye eseyidlalela zangafunda from last year lokhu kuthiwa isikole asikho. Nalo sefu uthona implement eyodwa ngoba nakho uhulumeni wethu uzama ukuba uMother Teresa wase-Afrika. So thina-ke as imanje samile kulokho ukuthi akusizi ukuthi nilokhu nifuna ukuba bahle ko-Helen Suzman Foundation nako-United Nations iy'ngane zase-South Africa isafarisha. If nifuna ukusibopha for that sibopheni kodwa lezi ngane zona zizofunda. Okusala yilokho zona zizofunda, and if zingafundi will come here and camp every single day niziniyifaka esikoleni. Wokuzofaka izingane zase-Ward 26 esikolweni i-Eddington yase-Ward 26. Manje sibona ingathi nayo seyayenza abasayenzi esizwe esenze ukuthi singumphakathi wala sizohlala la sizogada umzimba. Yiphi yona leyo? Besizogada ukuthi ena sizothi akekho umuntu ozofika nge-first day yekuvulwa kwezikolo azovimba abantwana bokufika ukuthi bangangeni. So uJacinta usho lokho kumedia phela trending babazovimba bokufika. Ingakho thina size la besize futhi nokuthini nokuzofaka iy'ngane sizocela uprincipal lezo y'ngane ezingakwazanga uku-admitheka last year ukuthi zikwazi nayo ukuthi masebeqedile uhlelo lwabo lwesikole umsebenzi singawuphazamisa sibe sesifaka simcela uprincipal asifakele iy'ngane zise-Ward 26. Kodwa uJacinta uthi nawe kade simbuza Ile esibhitayo imagine uthi uJacinta yena akazimba uJacinta uthi yena iy'ngane zala yizona khona yinikwe space njengobani uJacinta uJacinta sinekhansela, sine-ward committee, sinemibutho eminingi yomphakathi. Uza njengobani uJessica khona abantu base-Ward 26. Uze njengobani e-Ward 26 uJessica. Sikhona or maybe asikho-ke ii-leaders zase-Ward 26 azikho, akanandaba nazo. Bendicela nje ukuzibuzela nje right ngiyabonga. Wejasi na umbuzo for wena. Jasi Uthi uzovula umntwana kanjani umphuca i-right yakhe umntwana. Singama-Africans sibamnyama sonke, yindaba bengayenzi nakwabanye abantwana. Khona ama-China lana, khona ama-Pakistani, kugcwele abelungu baphesheya, kugcwele eSouth Africa. Yini indaba umuntu omnyama elwa nomnye umuntu omnyama? Azikhutshwe zonke, azihambe zonke. If bathi masihambe makuhambe wonke umuntu, abangakhethi. Yayizwa leyo nto. Ikhona into engiyidalule ngidawuthi ukushona kwengane
Yes, hayi ziyashona impela la e-edictini, ziyashona izingane ngoba phela For heaven, here for heaven. I can't go anywhere. South Africa is my country. I'm African. Is the Africa country. No one gonna go. No one gonna go. And our children gonna go to school. And another building from school. You're gonna stick with you. wokuzofaka izingane zasewa-26 esikolweni i-edington yasewa-26 manje sibona ingathi nayo seyayenza akasayenzi esizwe esenze ukuthi singumphakathi wana sizohlala la sizogada umzila yiphi yona leyo besizogada ukuthi ena sizothi akekho umuntu ozofika nge-first day yekuvulwa kwezikolo azovimba abantwana bokufika ukuthi bangangeni. So uJacinta usho lokho Kumedia phela trending babazovimba bokufika ingakho thina size la besize futhi nokuthini nokuzofaka ingane sizocela uprincipal lezo ingane ezingakwazanga uku-admitheka last year ukuthi zikwazi nayo ukuthi masebeqedile uhlelo lwabo lwesikole umsebenzi sawuphazamisa sibe sesifaka simcela uprincipal asifakele ingane zisewa-26 kwaJacinta uthi nami kade simbuza yile esibhitayo imake uthi uJacinta yena akazimbi uJacinta uthi yena iy'ngane zala yizona khona yinikwe space njengobani uJacinta uJacinta sinekhansela sine-ward committee sinemibutho eminingi yomkhandlu uza njengobani uJessica khona abantu base-126 wosalana uze njengobani e-126 uJessica sikhona or maybe asikho-ke ii-leaders zase-126 azikho akanandaba nazo bendicela nje ukuzibuzela nje right ngiyabonga wejasi na umbuzo for wena Jasi But you're starting to kidnap our kids. You understand me? What do you mean you are not free in South Africa? You are not free. You understand me? What you are doing, you are not free. You understand me? Because they are starting to kidnap our kids. What the kids they done to them? You understand? What the kids they done to them? You understand me? You understand me? I got the ID. Refugee, Africa. I think that's how children are here for free. Yes. Yes. How much is it? Let me tell you, send me for my children. How much? How much I'm paying for my children? But I think that's how children are still there for free. For heaven, here for heaven. I can't go anywhere. South Africa is my country. I'm African. Is the Africa country. No one gonna go. No one gonna go. And our children gonna go to school. And another building from school. You're gonna stick with you. Why are you standing here? Why are you here?
kanjani umphuca i-right yakhe umntwana. Singama-Africans sibamnyama sonke. Yindaba bengayenzi nakwabanye abantwana kugcwele ama-China lana, kugcwele ama-Pakistani, kugcwele abelungu baphesheya, kugcwele e-South Africa. Yini indaba umuntu omnyama elwa nomnye umuntu omnyama? Azikhutshwe zonke, azihambe zonke. If bathi masihambe makuhambe wonke umuntu, abangakhethi. Yayizwa leyo nto. Ukhona into engiyidalulo ngidawula ukuthi ukushona kwey'ngane. Yes, hayi ziyashona impela la e-edictini, ziyashona izingane ngoba phela wokuzofaka izingane zase-Ward 26 esikolweni i-edictini yase-Ward 26. Manje sibona ingathi nayo seyayenza, akasayenzi le esizwe esenze ukuthi singumphakathi wala sizohlala la sizogada umzila. Yiphi yona leyo? Besizogada ukuthi ena sizothi akekho umuntu ozofika nge-first day yekuvulwa kwezikolo azovimba abantwana bokufika ukuthi bangangeni. So uJacinta usho lokho. Kumedia phela trending babazovimba bokufika. Ingakho thina size la. Besize futhi nokuthini nokuzofaka ingane sizocela uprincipal lezo ingane ezingakwazanga uku-admitheka last year ukuthi zikwazi nayo ukuthi masebeqedile uhlelo lwabo lwesikole umsebenzi singawuphazamisa sibe sesifaka simcela uprincipal asifakele ingane zise-Ward 26. Kodwa uJacinta uthi nawe kade simbuza Yile esibhitayo. Imagine uthi uJacinta yena akazimbi uJacinta uthi yena iy'ngane zala yizona kufanele yinikwe phansi space Njengobani uJacinta? uJacinta Sinekhansela, sine-ward committee, sinemibutho eminingi yomkhandlu. Uza njengobani uJessica weJacinta khona abantu base-Ward 26. wosalana Uze njengobani e-Ward 26 uJessica. Sikhona or maybe asikho-ke ii-leaders zase-Ward 26 azikho, akanandaba nazo. Bendicela nje ukuzibuzela nje right ngiyabonga. weJasi na umbuzo for wena. Jasi